Alo, ya Mshana munjani? Yebo, ngiyaphila malume. Yazi akungibhalansise la. Ngikubhalansise. No, awukungicacisele la cause khona into wakwayisho wena wathi inkukhu ayiphuma eqanda. Wathi iqanda aliphuma enkukhwini but liphuma esidlekeni. Wathi Ngathi iqanda liphuma la elilala khona inkukhu. phela ilala esidlekeni nje. Hayi malume, inkukhu ayilala endleleni, ilale okweni. Okay fine, awungichazele nje uchaze kahle yonke. Ngifuna ukwazi, ngifuna ukuthola ulwazi mina ukuthi kuhamba kanjani. Okay malume, inkukhu manga ingena ehokweni, lana ekusuke nombhede wayo utshani. Ifika ihlale khona. Angithi wena malume ngoba uwumuntu mawusihlalile kusofa, uze la ekushisa ehleli khona sekushisa. Noma uhleli esitulweni, ugcina sekushisa la uhleli khona. Nenkukhu-ke la esuke ihleli khona kusuke sekushisa. Mangabe sekushisa-ke bese kuba neqanda. Malume, iqanda aliphumi enkukhwini, suke selila ngaphansi kwenkukhu. Ima-ke lisuke libekwe ubani lapha eqanda? Okay, ngiyakuzwa ukuthi aliphumi kuyona inkukhu but ubani osuke libekile? Awazi lisuke libekwe ubani? Malume uyasonta, uya esontweni? Angisonti Mshanami, indaba buswayo ihlanganaphi isonto mina? Ukube uyasonta malume, ngabe uyazi ukuthi iqanda lisuke libekwe uNkulunkulu ngaphansi kwenkukhu. Awu yi-deep le ndaba Neke inkukhu isuke ihlale kulo mbhede wayo utshani, ihlale ilinde ukuthi uNkulunkulu ayilethele iqanda. Futhi uma isihleli lapho isuke icimezile, ivala amehlo njengomuntu mangabe ethandaza, ngoba nayo isuke yenzela ukuthi uNkulunkulu uma selibekile iqanda ngaphansi kwayo bese ivula amehlo. Mayewavula-ke amehlo ibone ukuthi sekukhona iqanda ngaphansi kwayo, iyajabula, imemeze kakhulu, ijabulela ukuthi uNkulunkulu seyiphile iqanda. ijabula kanjani? Ijabule ibanga umsindo, ithi kokokokoko, bese ziyayilekelela ngalezi ezinye iy'nkukhu. Mshanami ungichazelile, yabona-ke ungichazele ngempela-ke manje. Ngiyabonga kakhulu isifundo sakho, ungichazele sona bengingasazi. Khululeka malume, uma kukhona enye into ofuna ukuyazi ngizokuchazela mina. Okay, ake sichazele nabantu ba-Facebook, TikTok ukuthi mhlampe makukhona into umuntu angayazi, ake sithi okay umuntu akabuze wena Mshanami umchazele, yabo? Malume uqinisile, beze nemibuzo ngizobaphendula mina. Bafethu nizweleke Mshanami uthi anything enifuna ukuyazi beze njalo Mshanami, njengoba sasibachazela ngezagalastiya angithi. Malume, kodwa manje sizobatshela noma yini. Kulokhu sobachazela nganoma yini. Alright ke Mshanami, bye bye ke Mshanami. Okay.